abantu ngifana. Sanubonani. Njani? Hayi. Aka 50 cent zakhona lapha. Akala engizokhuluma okuningi ngakithi. Engizokusho nje ukuthi zinja ziyamkokotha. Suma phela mna wami hawo. Mina ngangakwazi kodwa ngangisazi ukuthi umaskandi ukhona kithi kodwa ngakaze ngibone sizwa kuthiwa wayekhona kodwa ke le ndoda ibuya sithathela umaskandi wethu yamsusa yabheka le sigcwele nje sinapha nguye le ndoda ayisayizanda bese ngiyadlula ngokuthi nje 2 seconds abathuli bonke kuba bayafana nami sikhambele nemicimbi bafowethu ngoba ngiyacabanga abacole esinabo kuba bakhona la kuba kunyikinyeki kuba lina amafezi ngimephala abone ndoda ukuthi kuba bangafana nami ayi sayithatha indondo kodwa akukho engizokusho siyabonga ngo150 wami nami na ungakhotha phela sithi okuranje ususotethe